Abasolwa abavela enkantolo eManchester White River okwesibili nabameli babo namhlanje babhekene namacala okwephula umthetho ongena nokuphuma kuleli ngemuva nje kokukhishwa kwesinqumo sokuhlehliswa kwecala kusuka umsindo enkantolo abasolwa bekhombisa ungahambisani nalesi sinqumo. Kade bevelela khona ukuthi kube khona utolika okhuluma ulimi lwabo nokuthi ke bekade kufanele ukuthi bathole abameli babo. Bathe-ke uma sebevela ke kwabe sekuba ukuthi inkantolo iyabafundela uhlu lwamacala, kwabe sekuba ukuthi icala sehlehliseliwa umhla ka-26 ku-August kuwona lo nyaka lo, lapho kulindeleke khona ukuthi uphenyo luqhubeke. Izakhamuzi ezakhele endaweni yaseMasoyi zifuna ubulungiswa njengoba kunezinsolo zokuthi kunamacala okuthiwa enziwa abasolwa emphakathini. Sine singamalunga phakathi silinze ukuthi ijustice ithathe indzawo ngoba lama-Libyans asawafuni ku-community, asihlumete kakhulu, ahlumete bahlali. Amaphoyisa aseMpumalanga athi kwamanje awekho amacala abikiwe. Bathi bona kunelicala basolwa ukuthi lento engibo labasolwa ake batisonzete bavule ema-case kepha kwanyalo sisalinzile ayilikho licala lelivuliwe. Siyacela ukuthi bahlali ake basonzele batichumanisele amaphoyisa bavule lawo macala. Abasolwa bagcina esitokisini kuze kube babuyela enkantolo.